Ngisehlane esikhuluma manje ngingaphezulu kwentaba ngidudula amatshe balungiphinde kabili mawubala amaqhawe mawubisa igama lami vele uthi yasisinsiswa nawe singalwa kusemnyango qindi nomhluko indaba wangalala ngalesihlahla. Ayi sengizamile azibhodi ngisengiyalala kodwa nje akulaleki kahle kahle. Into kwenza ungalala kanti awukho right. Singasho ukuthi angikho kahle kahle ngoba yazi ensukwini endlule ayibandla ave nginamaphupho nami engawaqondisisi. Angazi senginovela ngiphupha ngibona izango. Angitsheli ngezangoma sikholela kuleyo nto lekhaya. Kodwa bhuti ngiyakwazi lokho ukuthi kodwa lokho kunemini lento like angeke ngivele ngiphuphe ngezangoma. Esikholelwi ezangomeni la ekhaya. Abanye abantwana abalele uzongitshela ngalezi izangoma ngalesikhathi. Ayikho leyo nto. Kodwa bhuti ungasaqhubeki. Ngiyalibeka ngilibekile lagcina. Asikhulumi ngezangoma la ekhaya. Kodwa bhuti azenda ngicanga ukuthi imalana noma ngoba eva kokuthi ashona ila ngiqale khona ukuba namaphupho like angeke vele lenze lento nje uthola ukuthi mhlawumbe ukhule ehlangana khona uzohamba uyolala noma uyolala nini ngoba ngathi uyahluleka uyolala how tshela ngezangoma into engasiko Una face. Folks, abanja. Folks. Hayi. Hamba kahle. Yaphila hayi. Izenendaba ejulile la singilanda into yokuqhwakela. Hayi.
Awu i-CV le yakhumbula nama-CV esasiwafakile lapha nseni. Hey ndoda, hey. Wena ukwenze njani manje? Ena tabanga ngifonele lokhu ngilindile phela. Wena bakwenza njani? Hayi mina ngithathiwe nje. Yabo namhlanje ngi-off. Kusasa ngiyangena nje kusasa lokho kusayo. Hawu, Angijabule lezi. mina mngane ngoba banga ngifonele bathi ngibalinde bazofona bona. Usho nje? Abakafuni. Hayi shoot lento yakhe ingane ngenhlamba. Labe esasilole nabo esasenabo ukuhamba kanjani? Bathathiwe ngithi ngizokutshela indaba ezimnandi bathathiwe. Yimi ngedwa nje. Hey, shuthi kuyinkinga nje. Fanele ukuvakashela isangoma ngani ngoba ngathi hey solo kwashona uma wakho. Mfethu, ngoba ngathi usasipeza ukukhuluma, ngicela ungome phansi. Kanti indaba wonke umuntu engitshela ngezangoma. Qale kwaba udadewethu. Manje sekuyilo. Ayi, athi ngayifaka ekhanda lento. Mama, ngiyazi ukuthi ukhona. Ngizokucela ukuthi usinakekele sinomfowethu njengoba usuhambile emhlabeni singakafiki nesikhathi sakho. Ngizocela ukuthi usivulele indlela nokuthi usikhanyisele kukho konke esikwenzayo njengoba ungasekho emhlabeni. Siphinde sibonge futhi ukuthi usibhazile ukuthi sikuhambise kahle endlini yakho ukuthi ulala okokugcina. Cela ukuthi izinto zethu zikhanye konke sesizoba sesikubekele nakumdala. Kalo yebuka uphathele fosho lumkoti ngiyawukuba suka nazinsizwa siyadlula umkoti ngiyakuma suka endleleni yasona mambuka thatha somdleba mehla yobhamunga isangoma somkhube saphula mambuka besasibhika sadlula sabathi unqamlezo sibheke kaguqa ngoba ikhanda endodeni mamakuza musukutshela into ongayazi usodlula nanku umlilo ubhebhethe kubobhula musukulinda ukuthi ususho uzovutha nazi sinjenkula bokhokhovula musukufana indlela thina sodlula Sithule siyabuka, senze ngathi asibone sithule siyabuka Sihambe emgodini omnyama siyaguduza Ohlabelile kule ngoma ngiyakududuza Hawu, ngena mfowethu. Bafu, kuhamba kanjani? Babe, hayi kuyaphileka baba. Uhambe kahle emakhaya? Hayi ngihambe kahle bhuti. Manje mthwalo. Saxabene nonkosikazi le ekhaya, manje ithi ngizela ngini. Wasizwa kufika bafu. Kade ngimdinga umuntu engizokhuluma naye. Le nkinga enginazo hayi.
Yini njengoba yini baba? Eyi ndoda, hayi ni abantu engafesa nabo umsebenzi angiwutholi mina. Bonke baqhashiwe. Umngane wami nje bezofika ezongitshela ey'nsukwini uqhashiwe. Mina ayi mfethu angazi ngizoqalaphi. Nodade naye ngitshela ukuthi khona izinto ay'phuphayo, uphupha izangomeni. Mina uyangazi ukuthi kulezi zinto zezangoma ngikholelwa kuzo. Ngiyakwazi baba. Manje hayi angazi ngenze njani mfana. Mama ucabanga ukwenze njani? Bangibhizi bangitshela bangihlohla ngokuthi ngesangomeni mina ngikholeli kulezo zinto. Mina ngisindisiwe uyazi nawe. Hayi kodwa bafo kuphela bekhona into oyenzayo. Kodwa yebo ikhona into engizoyi kodwa kusangomeni cha. Angiboni iyakhona. Hayi soxoxa. Hayi mina sikhulume lapho. Athi ngikhombise lapho uzulala khona ugazi. Hey, khathalekile kona. Ungahlala khona la bafo. Ngibekele imithwalo yakho. Yeah bafo. Themba. Yeah bafo. Izinsiza baphono bangishola izitambi zakho phoza kwanaleli sizwe sakho ngoma babenganakile sangibabona sathi maskena baguqa phansi becela usomandla nothaba phansi khalinganono awuzange wezwa singangamela Hallelujah, Hosanna limambo, Hallelujah, Hosanna limambo, Hallelujah, Hosanna mao. Hey mama. Hey. Kaze ingavelelelwa la. Ngani? Ngale ndaba yasibuso soloko kwashona uma wakhe. Izinto zakhe zivalekile. Hawu kanti kwenzakalani ngosibubu? Ngokuqala nje ukuthi sahamba sawufaka naye ama CV. Thina sonke sithathiwe nakathathwanga. Okwesibili ukuthi kanje akafuni sikamkhulu Mnandi Kopo. Iguphi kamkhulu Mnandi Kopo? Ilapha lesasangoma esiyasiza lesasangoma. Isangoma sani ngokuthiwa indlela yakho sangomeni? Yebo akakholele sangomeni kodwa lesangoma nami sangisiza ngithola umsebenzi nje yiso leso sangoma. Yise sangisiza. Uyabona nje nami ngiyasebenza. Asiyeke into ndaba soyikhuluma ntambama. Ubunginisela ukudla. Kulapho ku-microwave. Ngilandele. Sophela izomzosho. Ngikhohle imfazi. Asilwithina nabantu asilwithina nabantu silwane mimoya asilwithina nabantu silwane mimoya asibabophi bantu ngekani singamaphoyisa silwa nemimoya asibaqoshi bantu ngekani thina Amen.
Uthi ngikuzweke ndoda yamadoda ukuthi ubekwa yini. Yazi Mfundisi, iy'nkinga ayizangihloni. Udadewethu iy'nsukwini nje bengitshela ukuthi angazi ukhupha isangoma kwenza njani. And nami umsebenzi angitholi. Sonke laba esasifisa nabo angitholi. Yimi yedwa ongathola umsebenzi. Umnganami nje uqashiwe bengiyena ngitholi. Usisi wakho uma ekhupha isangoma kusho ukuthi wena ngoba ungawuthola umsebenzi kumele uye esangomeni. And iyo inkinga empilweni naleyo ngoba abantu abaningi bangitshela ngesangoma. And mina Mfundisi uyazi ukuthi angikholelwa esangomeni. Yabo nje into zobusangoma nawe uyathi isindisiwe angikholelwa esangomeni. Ya ngiyakwazi. Hayi into enhle leyo. Into ezodinga ukuthi yenzeke ukuthi-ke ngukhuleke. Nami bengizocela ukhulekele uNkulunkulu uzokusiza kakhulu ukuthi uthole lo msebenzi. Bengicela nje ukuthi sithandazele naye udadewethu ekhona ngoba kuba inkinga into. Hayi khuleka kodwa mina ngizokubeka isandla uNkulunkulu uzowenza into echichimayo lapha empilo yakho. Umsebenzi lo wakho uzowuthola. Ngingajabula Mfundisi ngoba sengize ngathola nefuthi ukuthi uye esangomeni ngingazi. Hawu. Leyo nto ingicikile kakhulu. Uzomlethela inkinga udadewethu. Uzomlethela inkinga enkulu. Hayi kodwa Mfundisi masithole endlini ngiyobonga. Ngizokusiza. Ngizokusiza lokukhuleka. Siza uNkulunkulu uzokusiza kakhulu. Ngiyabonga ukuthi ufikile lana qhubeke njalo umthembu uNkulunkulu uzokwenzela into ezinhle. Yebo. Ngicela ngisale sengingena nami ebandleni. Amen. Asalise sijoyena. Wathi thatha ithuba. Mama. Sengibonile kusena. Awabusubuyile uhamba nomsebenzi. Hayi akufani laba hayi. Ngizamile kodwa ngeke anyway. Alright ngokuthi Ngiyaphila. hayi. Yes. Manje indaba yesibuyigcinela. Ya. Cabanga ngiyombona vele. Sokubona. Alright. Tungo lami impela siyathokoza ngangezwela ke Nkosi yamaZulu picture lephume esiqiwini siyathokoza makhosa kwangu ni wonke sikhuleka kini ngothando lonke hawu ngoba ngaphandle uma ulalela bazondayo bathi idlozi kalikho uma ulalela badukisi bathi idlozi kalikho hawukele mina hawukele mina hawukele mina hawukele wethu ngalami hawukele mina hawukele wethu hawukele mina hawukele wethu ngalami hawukele ngalami we ngalami we hawukele ngakuboni ngami hawukele wethu ngalami ngalami we hawukele wethu Koko, sefile nje ngena koko. ngena Sikhulekile ekhaya wamnandi Nkomo. ya sisi ngakusiza ngani Mkhulu yazi soloku uma wandlula emhlabeni. Sekuningi okwenzakalayo engakuqondi. Kanti futhi nezinto ekhaya endlini akusahambi kahle. Kanti futhi namaphupho nje. Hayi angikuthi cwaka ebusuku. ilokho nje kumele ngisize ngakho Yebo mkhulu. Yo, hey. Phetha sisi. Kubi sisekhaya, kubi ngale ndlela emangalisayo. Kubi. Bhuti wakhe akawutholile umsebenzi and kunento esisengifuna ukuxoxa la.
kunomuntu owafika lapha ekhaya. Amazi noma umngane wamfweni wakho yini noma ngazi yini. Kodwa ngathi khona into ayiyo. Wafika wazobona lapha ekhaya, wabona ukuthi hayi umameni wanishiya nezinto ezi-right. Wayesehamba efuna ukuniphuca lenhlanhla leni nayo ni. Wahamba wayethuneni la mama akho. Ngazi kwafika kwaba khona into ayithela nje something. Kodwa mina ngizokusiza sisi. Khululeka. Makhosi. Angithathele nayo iplastic yami lapha masinyane. Khululeka nje sisu. Ufika ekhaya. Sisi. Ubhuti wakho kambe uyikhola ngithi. Makhosi. Uzongenzela kanje. Lo uzofika uhlafuna kathathu. Phimise ejaldini. Nasendlini yonke. Kathathu. Okokuqala ungahlafuna uphimise ejaldini. Okwesibili ubone nawe ukuthi uzohlafuna uphimise. Makhosi. Lo ngicela wenze make sure ukuthi ungena endlini kabhuti wakho. Yahlafuna uphimise kanye. Nakho kunye kusala sisi. Ngazi ukuthi uzongithathela lokho. Ufaka i-teaspoon e1 etiyeni azobe liphuza. Makhosi. Umfakele teaspoon eyodwa nje. Makhosi. Uzobona sisi izinto zobe sehamba kahle. Cela wenze nje. Akubongwa ke sisi. Makhosi. Ngale ngoba ngincane njengendencane benziza lale lale Ngibona bhuti. Njani? Ngiyaphinda. Kusho sengibuye sangomeni ke namhlanje. Yini? Ngibuye sangomeni. Uyofuna bani la? Kodwa bhuti sekhuluma nje lento lokuthi kuyadingeka. Wakhuluma nobani? Kodwa bhuti nje sabonisana ukuthi lento le yadinga ukuthi sixhumane nesangoma. Kodwa bhuti uyayibona into ezakala la endlini. Kuyaphoqa ukuthi kube nesangoma kube nokukhona esikwenzayo la endlini. Ukhona umfundisi ozihlekelela ngale. Kodwa bhuti kuyafana lo mfundisi wakhe akasenzeli next. Isangoma Mina sithandazo lekhuleke letha amanzi nana Sasa lokhu kusasa. Bhuti unomsebenzi manje? Akusho ukuthi indaba yomsebenzi. Mase umfundisi ngizowuthola. Bhuti lokho kuchaza ukuthi idingeka isangoma la endlini ngoba umfundisi wakho samzama and akukho next asayenzile. Sasa sesontweni. Bhuti mina ngiye esontweni. So, khale sami sicathula kulomuzi. Lo mfundisi wakhe akasenzeli lutho nje. Uhambile waya wakhuleka nawe. Isangoma sosenzelani isangoma? Kodwa kuyafana isangoma khona ezokwenza. Nawu sayitana. Unombono baba. Umbono wakho. Bakho besibizolo. Ayikho abasenza. Angithi yabo. Kuyesangomeni. Ngihlangene ngami la.
But akona mayelana nokuhlangana nawe la. Ayikho lento elisho bafo ngikhulumile nawe izolo kusasa sesontweni sakumfundisi kusasa But uya esontweni sobathathu mina ngiye esontweni lakho oqala ukufundisa into ayizibile belahlela imali wena into ewazi zabantu ukuthi ukhulume nombhethi lokuthi ukhulume nami ufake isigqoko enzima kodwa unombono awukho umbona ubekayo Ukuthi asiye kusasa esontweni siyamfundisa udingeka isangoma landini hayi abafundisi bakho isangoma bayaqeda nabafundisi bakho asikholele yabona uma uzohamba singakholele isangomeni ayikho kuyafana uhambile ima and yini ezokala landini ngoba isangomeni asiyime mina ngilapha umuntu ongayi uyaphuma la kwakho into engishoyo wena indaba kodwa Lulu simtholela umuntu wakhe sizokhuluma naye ukuthi Yebo njani? hello ngaphila njani suku Ngiyangena manje ngisegethini. satsungene Are you alright? ngiyana Angahlala phansi. Wabeja. Ukhambekile dala kufana. Hayi ngcono. Awunancane nje. Bebe yini manje? Hayi, ngiyeka la endlini nazi. Yini ngifuna manje? Usiswami nobhuti wami. Babhizi bakuhlohla indaba ekuyisangomeni. Manje nawe uyazi ngikholela kuleyo nto. Bebe kanina yini kanti umfundisi. Saka umfundisi, umfundisi wangitshela imali ngibuye nosisi omncane khona uzosithandazela sobabili. Athi mina ngibona ukuthi i-better option ukuthi ngivele nihambe nisangomeni. Hayi, ngoba nawe ngathi akazithezisho, ngikuyoba ngcono wami. Ngiyaqinisa ngamindlela engaka Hayi, ukuthi ngifuna into ezongitshela ngiyaqinisa. Hayi. Umnike sisemncane ithuba ngcono uma ukuthi le thuba lomfundisi alisebenzi. Hayi, mawusho njalo mhlawumbe ngaba ngconywana mhlawumbe. Sifuna kusasa. uNkulunkulu omuhle baba uNkulunkulu ndodana siyathandaza moya ngcwele uNkulunkulu onamandla ukuthi usibheke khathi zonke kumele uswele ithemba nabantwana bakho uNkulunkulu onamandla bangawuthola umsebenzi siyababeka kuwe uNkulunkulu omuhle ukuthi bawuthole umsebenzi uNkulunkulu onamandla bavikele njalo uNkulunkulu onamandla nasemoyeni emibi uNkulunkulu omuhle baba usibheke khathi zonke nakuyo yonke imoya emibi egcwele uNkulunkulu onamandla kulomhlaba esiphila kuwo uNkulunkulu onamandla usifihle phansi kwekhapha lakho uNkulunkulu omuhle baba siyathandaza moya ngcwele ukuthi baba ngoba impilo isaqhubeka uNkulunkulu namandla sacela usenzele amathuba amahle emsebenzi uNkulunkulu namandla siyasondela phambi kobuso bakho uNkulunkulu namandla ukuthi usibheke njalo khathi zonke siphumelele uNkulunkulu sibika zonke izono zethu phambi kwakho siyaxolisa ngamacala esiwenzile uNkulunkulu omuhle sicela inthethelelo baba ukuze phathe amen awu sanibona njani Yebo baba mfundisi siphila njani? sikhona nganisiza ngani ke namhlanje ke Yebo mfundisi uye lo udade engikhuluma ngaye. Lo ngesonto edlule lo daba esasikhuluma ngayo. Uye udade lo. okay ngaphambi kokuba siqhubeke ke bengizocela kusale osingaye laba babili cela ukuthi bephume beye ngale endlini enkulu ukhona umakoti uzothi bashayela itiye ngale bese ke sikwazi ukuthi sibone ukuthi sifika phi nale ndaba yeni. Yebo mfundisi uye udade lona. Angazi noma sengehlule bese ucela nje ukuthi sikhuleleke ngoba ikhanda lakhe igcwele lezinto zezangoma. Ngoba nawe ngangigcina ngitshelile ukuthi zizwa kanjani ngesangoma. Hayi mina ke ngizokwenza kumele ngikwenze ngikhuleka ngizomkhulekela nobabili naye usisi. Mina ngidinge ngikhuleka.
Angidinge mkhuleko nje. Sesonke ukuthi na. Uyini? Yebo mfundisi bese ucela nje ukuthi sikhulekele kuphela. Hayi ngizokwenza njengoba usho ubhuti omdala. Kodwa sesibukeka ngazathi akayithandi lento. Hayi izoyenza. Hayi. Akunankinga. Sasike usemkhanda sibalana. Ukuyibamba ukuthi ngiyothola nabo abantwana bakho baba